Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwenu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela enze okufanelekile ucopha usubscribe ulike bese uphinde udlulise ukuphawula ku comment section. Ushiya abaningi bemangele umgibe eveza ukuphawula kwakhe ngenkolo yakwaShembe ngendaba yokuganana la khona obaba bagana khona izingane ezincane. Kanti ke ngale ukukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaMgibe ngesikhathi eveza lezi ndaba. Lalela. Akekho nje umnumzane onengqondo ekhanda ongavuma ukunikela ngengane yakhe ukuthi ihambe iyogana umdondoshiya wengihla yekhehla. Into egcwele inkwethu ngishebisweni. Ngaphandle komnumzane olambayo nolambile. Mina nje njengofuture mnumzane, I will never allow ingane yami ukuthi iyogana isikorokoro sekhehla. Iyekele lento yeni yokulamba nilambele izingane zenu, ukulamba lokho. Angifuni umuntu njena udoti athi ena hayi isinqumo sa udoti leyo. Loyo isipho isinqumo wasithatha una 17 years wena. Isiphi? Esisile nje isiphi. So nje vumana ukuthi uma umuntu wesilisa ovuma ingane yakhe yogana ikhehla iscraper sekhehla umuntu olambayo leyo ke silambi sekhehla isinikela ingane yaso. Finish.